Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhleswa updated ngesitezen zakho la eMzansi, ungakhohlwa imbulo ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uklike ibell for ama notification. So kule video namhlanje sokhuluma amaTeaser Uzalo, izinto okumele ulindele kuloke leli viki esikulona kuloke Uzalo. Ngizoqala ngodaba oluthinta uNkunzi naye kuNomkhosi. Siyazi ukuthi uNkunzi benoNomkhosi nje manje babangakuhlala ukuthi ubani ozoba ichief yasemakhaya njengoba ubaba wakhe kuNomkhosi wadlula ke emhlabeni. So bakuvezile kumaTeaser baveza ukuthi uNkunzi uzosilwela isihlalo sakhe sokuthi ebe chief yasemakhaya and lokho kuzoba impumelelo. Okunye bakuphinde bakuveza ukuthi uNomkhosi uzophenduka isitha sakhe uNkunzi and uNkunzi baveza ukuthi uzothola iadvice kuMamlambo yokuthi ke akagade kunezitha ezisemva kwakhe njengoba ke phela uMamlambo uyaboniswa. Okunye abaphinde bakuveza kumaTeaser indaba ayithinta uSibu ukuthi ke uSibu iboss yakhe izoba impressed ngendlela uSibu asebenza ngayo and futhi noma ezinama challenges ikahlangana nawo uSibu kodwa ke kuvela ukuthi uzothola ipromotion emsebenzini. Ndlule phambili ngeindaba ayithinta uSibonelo. Siyazi ukuthi uSibonelo benoNomaswazi basebenzela uNjinji. Into abayivezilela kumaTeaser baveze ukuthi uSibonelo benoNomaswazi bazokwenza iqhinga lokuthi babuyisa ama customer kwaNjomane. Okunye baphinde bakuveza kumaTeaser ukuthi ke uNjinji uzotreata uSibonelo njengomfana omncane futhi umfana ongasile njengoba ke phela uSibonelo esebenzela yena ke uNjinji. Okunye kuphinde kwavela kumaTeaser indaba ayithinta uHlobo uMadongwe noMrs Madlalo ukuthi ke bazofika neqhinga lokuthi bekhona phela ukuxosha uMrs Ngema noMrs Nhlapho njengoba bengakhona ukuafforda isalary yabo. Okunye bakuvezile kumaTeaser ukuthi kuzoba nzima for Hlobo ukuthi benze lokho ngenxa ukuthi ke phela uMrs Nhlapho naye kuMrs Ngema bazobathembisa ukuthi bazoba reporter kuCCMA. So ngavala lapha embulela amaTeaser Uzalo ngizophinda ngibuyeke namanye futhi ngu-update izinto kumele ulindele kuZalo. Yiwo la kuleli viki besiwatholile. Cela ungakhohlwa embulela ukuthi ke ulike le video and uphinde usubscribe. Ayingithi ke nje danke ngiyabonga.